Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibingelele phinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina-ke ngimfeza ukuthi ungakho bathi i-last bona makumede mhlabe kusemusha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi-ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu-ke sekuvumbuke enye insizwa ezibiza ngobhekeni kamaskandi laphana. Sibonile-ke ey'nkundleni zokuxhumana laphana insizwa izama ukupromotha umsebenzi wawo laphana-ke isibiza ngobhekeni wey'nsizwa laphana. Sokhumbula ukuthi-ke umaskandi ikhona insizwa ezibiza ngobhekeni laphana okungusimomoza laphana-ke insizwa eyayizibiza laphana-ke ngobhekeni umaskandi. Uma ngabe kukhona inkinga ekhona uyayibona impela ikhandla hambe exazulula izinkinga zomaskandi. Ithi mina ngusimomoza, mina ngubhekeni umaskandi, ngithi akhale. Ingane zakwethu kunjalo, angazi ukuthi-ke usimomoza uzothini uma ngabe mhlampe ebona lezi zindaba ukuthi sekukhona omunye umculi osezibiza ngobhekeni wey'nsizwa laphana. Kodwa-ke kunjalo bafethu, khona umculi ubhekeni wey'nsizwa uzokhipha i-EP yakhe ethi indaba yaselawini laphana. Kunjalo iy'ngane zakwethu-ke, mhlawumbe nakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba, ake sivele sihlala lapha comment section ungitshela ukuthi mhlawumbe lithini olwakuphupha-ke ngalolu daba. Mina ngazi ukuthi ngela sponsor ngiphuma kanjani-ke, kodwa ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Wakho ukusubscribe, nibe nosuku olumnandi, niziphathe kahle, ngithanda kakhulu.